Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Kwase konakele. Hayi ke sekunjalo ke madoda. Iyabingelela inyamazane, siyabingelela isithutha sembongolo, cha ngizokuyichaza ke abayichazayo abasafikayo la endimini yomaskandi. Bafowethu engifika nakho namhlanje ngithi nje ngomhla ka30 December 2019 wona lo. Sizobe shana bukhoma ngengoma, sishayana into ongakazoyibone engusho ngithi lwabhena unyawo ukuhluphizwe maskandi festival eHigh Flat. Lapho ezobe shana khona impela abafowethu impi yamandla hall. Zizobe ikhala kusukela ekseni koze kuyoshona ilanga. Sobe sicula bukhoma ke thina sishaya ngoba phela ingoma zaphiwa asibona abantu abagida ingoma. Sithi I